Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezamba phambili namuhla. Owezemfundo ephakeme Weluleka ngolwe Nsfas.Kutuswe iqhaza labaholi bendabuko kanti kwethulwe esabangezwa nabangaboni. Lezi zindaba ze1KZNTV kanti wena uzifundela siyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Ungqongqoshe wemfundo ephakeme nezobuchwepheshe kuzwelonke uDokotela Nsfas.Kutuswe usenxuse intsha yakuleli kanye nabafundi bebanga le-10 ukuba bafake izicelo zabo zoxhaso lokufunda kwisikhwama iNational Student Financial Aid Scheme okuyi-Nsfas ngamafuphi. Unzimande uthi mabangalindi kuze kube umzuzu wokugcina kepha ke abaqale njengamanje. Uphinde waxwayisa laba abafaka izicelo ekubeni benawo amandla ukuthi bengafundiswa emakhaya ukuthi ke sekukhona uhlelo olusha abazosebenza ngalo nelizokwenza kube lula ukubamba abathatha amashansi. Ungqongqoshe wemfundo ephakeme nezobuchwepheshe kuzwelonke uDr Nsfas unxuse intsha yakuleli ukuba ifake izicelo zayo zoxhaso lokufunda emanyuvesi kanye nasemakolishi njengoba isikhwama esilekelela abafundi iNational Student Financial Scheme kafushane iNSFAS ivuliwe. Okokuqala nje ngifisa ukuthi kwintsha yakithi ngicela njengoba sivulile mhla 21 November sivala mhla ka 31 January. Asiwuthandeke lo mkhuba sibe nawo ukufuna ukuthi kuyovalwa kuyimasi thutheleke. Asikwenze nje kusekahle si-apply kusekahle. Bonke abantwana abafisa ukuthi bathole uNSFAS. Enye into ebaluleke kakhulu engifisa ukuyisho ukuthi sesenza kube lula manje nanoku-apply uNSFAS. Sekufuna nje ufake igama lakho, ufake inamba yakho, i-ID, umazisi. Okunye sesozibhekela thina ukuthi abazali bakho ngempela inilabo othi bona bahola le mali oyishoyo yini ngoba sicela ukuthi kubazali nabafundi sicela ukuthi ngokukhuluma ngolimi lwami engilwaziyo lakwaDambuza sicela ningathatha amashansi. Ni apply kanti akunjalo ngoba uma usubanjiwe sizokuyisa ukuthi uyoboshwa ngoba uphula umthetho ngalento yenzayo. Unzimande uthi akekho umfundi kanye nomuntu omusha kumele ahlale ekhaya. Uma ngabe uhlakaniphile uphasa uthathwa ecollege noma euniversity asena isizathu sokuthi uthe ekhaya kunamali. Uhulumeni uyikhiphile imali. Ingakho ke sithi aku-apply njengoba ngigqokele likepisi ukuthumela umyalezo kube bonke ukuthi ke intsha yakithi sicela ukuthi ikwazi uku-apply. Nalabo babhala umatric abangalindi ukuthi kuze kuphume imiphumela kaMatric. Kanti uphinde waxeka labo abathi iNSFAS mayivalwe. Laba abathi awuvalwe uNSFAS. Awu webani. Uyaza ke nento yokuphendulwa leyo kusempeleni. Ngithatha ngokuthi kwalento ukuthi ngiyayiphendula kusakuchitha isikhathi sethu nje. Sesasani nami nesami. Kanjani ukuthi kuthiwa uNSFAS awunga-apply ngoba laba abanye idlanzana nje futhi lela alikhulumeli namuntu. Asazi nanokuthi belithunywe ubani. Lithunywa abantu babonayo ukuthi abayifuni inqubekela phambili ngoba bathi asithatha imali manje siyinike amakolege siwumnyango siyinike amanyuvesi besikwenza lokho kuqala. Kuba amanyuvesi noma amakolege okuyiwona akhombayo ukuthi ubani uzothola uNSFAS. Senza uphenyo akuyona into esisusele emakhanda ethu. Sathola inkinga yokuthi kwezinye zezikhungo zethu uNSFAS unikwa nabantu abangafanele abanye bebewuthenga uNSFAS. Ezindabeni ze1KZNTV nguAyandadube isemgungundlovu. Ungqongqoshe umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal ubonge Sithole Moloyi uthi batusa kakhulu iqhaza elibanjwe ngabaholi bendabuko emphakathini ngakho ke kunesidingo esikhulu sokuba ke lezi izinhlaka zibambisane nohulumeni. Ungqongqoshe usho kanjena ngesikhathi edlulisela izinsiza kusebenza konobhala bemkhandla amakhosi eyahlukene eMnambithi enhlanelo kaMthaniya. Ungqongqoshe wemnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu ubongiwe Sithole Mloyi uveza ukuthi umthetho waseNingizimu Afrika uthi kufanele babhekelele amakhosi kanye nokusebenza kwawo. Bhekelela khona ukubusa komdabu sikusekela nokwenza isiqiniseko sokuthi izidingo nqangi nokusebenza kwabo kwenzeka ngendlela efanelekile njengoba umthetho waseSouth Africa uthi amakhosi uhulumeni fanele awarecognize awalekelele ekwenzeni umsebenzi wawo ngempumelelo ezizweni zonke zawo amakhosi. Namhlanje ke kuusuku olukhulu ebekade kudala silindile sifuna ukuthi silekelele njengoba sake sabika kuqalwa lo nyaka ukuthi sizobabhekelela
omabhalane bezizwe onobhala bezizwe zamakhosi ngokuthi sibahlangabeze ngezidingo zabo. Saqala sabahlangabeza ngemivuzo yabo ababeyithola sayisusa ku 1600 sayisa ku 8000 kubona bonke. Kodwa kwangasho ukuthi sebeqashwe ukhokha kodwa basengama onobhala bezizwe. Thina esikwenza ukuba sisupporte ubukhosi ngokuthi abantu abasebenzisana namakhosi bathole izidingo zabo njengoba nabona senza nezinduna senza umsebenzi ofanayo naseyinduneni kuba silekelele ukuthi isikhalazo besikhona semvuzo wabo usilele ngasemuva bawuthole. Uphinde waveza ukuthi banikele ngama laptop konobhala bangu 304. Sizama ukukhombisa ukuthi ke sizibisela nganani ukwa support amakhosi nokusebenzisana namakhosi nokubuyisela isithunzi sobukhosi endaweni yaso efanelekile ngoba amakhosi ayazalwa wakhethwa. Kufanele ubukhosi ke buhlonishwe ukuze kubuyela amasiko nendlela yokuziphatha nendlela esiphila ngayo iyosilekelela kakhulu. Namhlanje ke sizonikezela ke ngezinsiza zokusebenza konobhala abizwa kanjalo ukuthi onobhala bamakhosi namhlanje abangu 304 sizobanikezela ke bonke ama laptop sibanikezele nama modemo ama 3G card basho njalo abantu kulimo olingcono. Kanti omunye wonobhala uzwakalisa okukhulu ukuthakasa njengoba kuyinto akade beyilindele eminyangweni ezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu. Ngijabule kakhulu ke ngokwenzeka namhlanje kuyingqophamlando empilweni yomuntu ongunobhala after isikhathi eside unobhala ebephila impilo yokungazazi kahle kodwa kulesikhathi umnyango into senzele yona uyingqophamlando ngoba okuzokwenzeka namhlanje onobhala bazothola ama laptop okuyinto esingazi ukuthi singa expressa kangakanani ukujabula kwethu. Lokho kuzolekelela ukusebenza kanobhala kwi-TC noma kwinkantolo onobhala asebenza kuyona. Imisebenzi esizobe siyenza isizobalula kakhulukazi sabanye bekumele bagibele baya kuma district offices abo. Njengamanje umuntu usezosebenza kwinkantolo yakhe kuba ukuthi uya kwi district for izinto ezimbalwa. So si happy kakhulu siyabonga kakhulu nakumnyango wakakhotha kumnyango oholwa umama bonke sithole ngempela kuyabonakala ukuthi ukuphatha komuntu wesifazane ungekufanise nokwamuntu. You can see ukuthi umuntu wesifazane ufike wadlala indima ebaluleke kangakanani ikakhulukazi kule sector yobuholi bomdabu specifically konobhala kwazise sesiside isikhathi kade sinezikhalo. Sobekadlahle izindabeni ze1KZNTV eMnambithi. Kwathule ngokusemthethweni isikhungo esizofundisa ikhono lokuthunga kwabakhubazekile iKZN Blind and Deaf Society Sewing Training Center kwelikaBhanana. Unolwazi Gebasha ongomunye wabafundayo uthi ubone kuyithuba elihle kakhulu ukufundela leli khono njengoba ekholelwa ukuthi lizokwazi ukumsiza eziphilise njengoba bethwele kanzima ukuthola imisebenzi njengoba emafemini bengathathwa ngenxa yokukhubazeka kwabo. Bapha kophelele ukuzivulela izinkampani zabo abakhubazekile abathola ithuba elingqa ezivele lokuqeqeshwa esikhungweni esifundisa ikhono lokuthunga eThekwini. Omunye wabo uthi ke bephoqelekile ukuyisungulela okwabo abangaziphilisa ngakho njengoba bebhekene nengwadla okungaqashwa ikakhulukazi emafemini. Singanivakashela social worker sosaxoxa wasentshela ukuthi kuzovulwa i-training sewing. Ngase ngimtshela ukuthi ngiyathanda ukusofunda. Ngabona kuyithuba elihle lokufunda because I'm deaf. So ngabona ukuthi ngizokwazi ukuqhubeka ngithukene manje ekhaya sengiqedile ukufunda la. Okunye emafemini abasithathe ethi si-deaf kungcono manje uqhubeka ngifundele ekhaya. Sometimes I feel bad because bangathi bayasibandlulula. Sometimes ngicabanga ukuthi ngabeke bakwazi ukucommunicate nami ezingidef. Okwamanje balishumi kuphela abathola uqeqesho kanye nabafundela ukulungisa imishini yokuthunga efile. Omunye wabo uthi ke ukushiswa amanzi abilayo ayebekwe umama wakhe estofini yikho okwaholela ekutheni agcine engezwa. Uthi ke ufisa ukuba umsiki wengqephe ohlabahlosile. Uthi ukufunda ukuzala ethole leli class lokufunda ufuna ukwazi ukuthi kuthunga kanjani after ulwazi ukuze akwazi ukubheka ngaphandle abantu abangazi nabangayazi sign language ngoba yena udeaf manje maye lapho uyakwazi ukuthi afunde deaf ngoba bakhona ba interpretayo lana bazobasiza. Uthi mayesefundile la
ufuna ukuvula yakhe ecompany yokuthunga akuza abantu bezosebenza lapha nabafunda ukuthunga abafunda ukusika bathunge nezingubo zomshado athunge izinto eziningi ezahlukene ukuze bakwazi ukuthola imali ucela ukuthi basizwe nje ukuthi nabo baxhaseke abangasizwa ngayo imshini ukuthi bakwazi ukuthi mase bevula ibusiness labo bakwazi ukuthi baqhubeke nokusebenza bathunge abantu abangakhuluma ngoba enkampanini kunzima ukuthi bathole umsebenzi kuzobalula mangabe sekuthi bayazenzela ngemumva kokubona ubunzima obabhekana nabantu abakhubazekile ngesikhathi kuhlasela ukhuvethe nokuba ke kuphoqa ukuba kugqokwe izamfonyo yize lokhu kwakuhloswe ngakho ukuzivikela ukusuleleka ngalesifo kepha kwenzeke impilo yabakhubazekile yabanzima kwazise ukuxhumana kwabo nabantu kulele ekufundeni ke ukunyakaza komlomo umphathwa lesikhungo uthi ke bayafisa nabakhubazekile banikwe amathuba enele for the acceptance of sign language. And now that sign language has been accepted as the 12th official language, we need more people to learn sign language. The problem is that in industries, they don't understand them. They can't communicate with them because if they know basic sign language, then they would be able to communicate with them quite easily. And it's what we are now trying to advocate is for the public. You know, you need the hospitals, you need the police stations, you need the banks, you need retail stores, you need everybody to have a team that has basic sign language skills. Even if we are called into a corporate, to a bank, come in and train our staff for basic sign language. Now think about it. You're going to have a deaf person who goes to report a crime at a police station, who is the victim of the crime. That person is not going to, the police is not going to be able to understand them, you know, and they're going to be misunderstood. So how do you overcome this barrier if the public and if vital services don't learn sign language? BENDABUKO.1KZNTV, kubikuntomkhona mvubu eThekwini. Ake sihlabe ikhefu sihlangabezana kanjani masibuye ezitolo. Asibingelele siphinde sikwamukele mongabe usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namuhla. Owezemfundo ephakeme Weluleka ngolwe Nsfas.Kutuswe iqhaza Elabaholi bendabuko kanti kwethulwe esabangezwa nabangaboni. Loyo isikhulu esiphezulu eminyangweni wezempilo esifundazweni KwaZulu-Natal ngaphansi kophiko lokuqwashiswa ngesifo se-TB uZanele Hadebe uthi abantu kumele baqinisekise ukuthi bayidla ngendlela efanele imishanguzo yabo ye-TB ngoba ke phela lesifo siyalapheka ekhuluma nethimba lezindaba kwisidlo sakusihlwa ebehlelwe isifundi King Cetshwa yeshowe uHadebe unxuse abantu kuba ke bazihlole ukuthi banaso yini lesifo sofuba. Isifo sofuba esinye sezifo ezibalwayo kwezihamba phambili ngokubulala abantu emhlabeni. Inkinga enkulu abantu bayaye badembesele ukuya emtholampilo ekubeni lesifo siyalapheka. Isifunda iKing Cetshwa ngaphansi komnyango wezempilo sesingathe isidlo sakusihlwa ukuchoma uphaphelwe kwalwakwala laba abasebenza ngokuzikhandla ekulusaneni nalesifo sofuba. Okusemqoka kunakho konke okufanele ukwazi ukuthi isifo sofuba siyalapheka. Hayi akukusikho emphelandaba yidla nje amaphilisi ngendlela olayelwe ngayo izinyanga eziyisithupha uthatha ngendlela oyalelwe ngayo kuze kuphele isikhathi esishiwo. Ukusebenza kokubambisana enye izinto etoswa kakhulu umnyango wezempilo kanjalo nokuqinisekisa ukuthi labo abanalesifo sofuba bayayilanda imishanguzo kuumsebenzi wezempilo odinga ukunconywa kakhulu. Inkolelo esinayo ukuthi ngeke siwine lempi as uDepartment of Health sisodwa idinga imulti stakeholder engagement ukuze siwine. Uthi abantu bakithi abaqala i-treatment abaye bayiqale bengayiqedi balahleke baye befuduke beye kwezinye indawo beyofuna amathuba omsebenzi. So namhlanje ke ingakho sithe asihlangane la sizogqugquzela laba abathe noma kunjalo bakwazi ukuthi babacinge baze babathole labantu kulezi ndawo basuke sebefudukele kuzona ngoba kumsebenzi omkhulu kakhulu odinga ukuthi siuncome njengomnyango wezempilo. Ukusebenzisana nezinhlangano ezingenzi inzuzo
kuyawususa umthwalo emahlombe omnyango wezempilo njengoba nabo behambela umphakathi benikeza usizo lokulwisana nalesifo sofuba. Sinenkinga enkulu kakhulu ezindaweni ezisemaphandleni abantu abangathola ukuthi mhlambe ama facilities okwelapha isifo se-TB aqhelela kakhulu kunabantu. So uthola ukuthi abanye abakwazi ukufinyelela emtholampilo bese begcina bengasaqhubeki ne-medication. Ngenhlanhla sinawo ama strategies in place akahulumeni where uma umuntu eseqalile i-medication siyalandelela ngokuthi uhlala kuphi nendawo simlinke no CCG which is a community caregiver waleyo ndawo leyo so that ezolandelela ukuthi umuntu uyayidla i-medication yakhe ngendlela. Elakuleli lizama ngazo zonke izindlela ukulwisana nezifo ezithathelanayo. Ukudla okunempilo nokudla imishanguzo ngendlela kuyamsindisa umuntu onesifo sofuba. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eShowe. Ukulahlekelwa imali elinganiselwa ku-68 billion noma randi kahulumeni ngenxa yokuphazanyiswa kwezinhlelo zentuthuko emphakathini okukholakala ukuthi kwenziwe yilabo abazibiza ngezinhlaka zosomabhizinisi phecelezi amadela ngokubona sekwenziwe uhulumeni kazwelonke wasungula ithimba elizobhekana-ke nalezi zenzo ezithathwa njengezinobugebengu kakhulu. Lokhu-ke kuvela ngesikhathi umongameli enengxoxo ekhethekile nezinhlaka ezahlukahlukene eThekwini. Izinkinga esikhongethe ama-project amakhulu eNingizimu Afrika ikakhulukazi esifundazweni KwaZulu-Natal sezenza uhulumeni ophethe wathatha isinqumo sokusungula ithimba lamaphoyisa elizobhekana ngqo nokumiswa kwama-project. Lokhu kuvele ngesikhathi umengameli we-ANC nophinde abe ngumengameli wezwe kade nenkulumo ngxoxo nezinhlaka ezahlukene okubala nosomabhizinisi ngempelasonto eyedlule. Kule nkulumo kuvele nesikhalazo sokuthi abesifazane bazibona bevaleleka uma bebhidela amathenda. We have a challenge, Mr. President. Tenders are getting cancelled day and night. It's very expensive to put up a tender. All of a sudden, it starts by extension until the extension expires. As a grade 8 construction contractor, we compete with large business. And they beat us with the pricing because they've got all the resources. And the issue of the lowest tender, it's affecting us. So we don't get the project. And that means there's no growth. Once the tender has been extended, it eventually gets cancelled. Now we wonder what are the people in offices doing if they can't finalize the tenders, which are very expensive to put up because we buy, we print, we do everything. But at the end, the tenders are cancelled. Umfelandawonye wezinhlaka zosomabhizinisi uthi bayakholela ekutheni wonke umuntu kumele ahlomule kwezomnotho. I-BBF iyakholelwa kakhulu ekutheni kufunakala ukuthi banakwe abantu besimame. Lunakwe uhlaka lentsha kanjalo nalabo abaphila ngokukhubazeka. Asikwazi ke thina njenge-BBF ukuthi kuma abantu bakithi endaweni abahlala kuzona bethi nabo bafuna ube ingxenye yentuthuko bese kuba khona bomdabu esingababiza ngabelungu kanye namandiya okuyibona abayigebengu ezinkulu abafuna ukuthatha imicebo yabantu bakithi bahambe nayo bese beqamba igama elithi construction mafia bese lelo gama liphiwa abantu abafuna ukuyobenefita ngendlela. Siphinde sakubeka ke siyi-BBF ukuthi asikuthakasile futhi asisoze sabe ingxenye yabantu abafike bezosabisa badimande u30% bese bengasebenzi kunalokho bafune imali. Lokho i-extortion. Siphinde sakucacisa ukuthi umsebenzi owenziwa amaphoyisa nathi siyawugqugquzela kodwa kufanele kube khona into enobulungiswa ekubhekeni ukuthi obani ngampela benza lezo zinto. Uhulumeni ungavele ushiya izinto emoyeni ungazi ukuthi obani ngampela laba abenza izinto eziphambene nomthetho. Si-BBF ke siyakholelwa ukuthini imiphakathi yakithi iyothuthuka kumhulumeni uzimisele ukuthi wazi ngampela ukuthi obani abamnyama abantulayo abafisa ukungena emabhizinisini. Kuyiqiniso esingeke saliphikisa ukuthi abantu bonke batshela ukuthi abavule izinkampani. Kodwa baningi kakhulu abafowethu nodadewethu kanye nomama la ngaphandle abanezinkampani eseyihlezi bengazi bazozenzani ngoba umkhakha wamathenda uya ngokuthi wazibani. Uyona ingxoxo kaMengameli iBlack Business Federation iveza ukuthi ayihambisani nokuthi ibizwe ngegama elithi bama construction mafias kanye nokuthi bafuna ukusebenzisana nohulumeni ukunqanda isigameko
zokuthi kuphazanyisa ama-projects bese abantu abazibiza ngosomabhizinisi bathatha imali bengafuni ukusebenza. The media or companies, big contractors, they then painted us in a wrong way to say we are construction mafia. In fact, Mr. President, we agree with you. Those who go to sites, those who want to extort money must be arrested, but we must separate people who are in business and criminals. So what we then want to achieve as BPF is a partnership with government in a form of MOUs and MOA, so that we have a structured relationship. Iziphenduleli mengameli kwi-BPF uthi basamile kutheni abahambisana nabantu abamisa ama-projects bese befuna imali kungasetshenzanga. BBF, i-Business Forum, what has always been called Guti, it's the construction mafia. I'm not saying, or let me say, I have spoken about the construction mafia. Kakhulu kulabo who actually get involved in criminality. And what you are saying today, and I'm glad Guti you've been meeting with Minister Zigalala. What you are saying today is that you are a group of small business, of contractors. What you want is participation in the economy, and that we support. What we don't support is where such a demand is made or request is made with people who go to construction sites holding guns and stopping construction processes or businesses. That we are going to act against. Leo, we are setting up, and we have set up a police unit that is going to act against that. Now, I'm glad to hear, Guti, you are part of that forum. So you are going to help us. That are involved in this type of business. Okunye okuvezwe umfelandawonye kwi-BPF isifisa kakhulu ukusebenzisana nohulumeni ukunqanda laba abazibiza ngosomabhizinisi bese bethatha imali bemisa ama-project. Silobudlelwane nohulumeni kusho ukuthi asithi u-Department of Transport uzo award award i-projects yokwakha umgwaqo sibe sehlala nabo basinathi i-projects esasinayo esi-awardubane then bese kuyahlala bese ke senza ama-processes ukuthi leyo project si-introduce kahle emphakathini bese kuleyo bekuzihambe kahle. So i-project njalo ayibi nenkinga ngoba sisuke sikuyona, kodwa kuyenzeka uthola ukuthi enye department asinawo ubudlelwane nawo oyinkampani bese kuba khona i-project on the ground bese iyayiranela siyazi bese kufika abantu benze lokho abakwenzayo bafuna asazi nathi sizwa kwi-media kodwa la sikhona thina asikhumbuli kwenzeka lokho okubuzayo noma ofisa ukuthi ukuchazeleke khona. I-BPF iphinde yazibophezela ekutheni iyafisa ukusebenzisana nohlaka lolulwisana nokumiswa kwama-project ukuze kuzonqanda laba abenza ubugebengu okugcina kungcolisa negama labo. Siyakuthakasela okwenziwa amaphoyisa nokwenziwa umongameli aqala i-unit ezobhekana nalaba abahlukumeza o-contract emasayithini befuna imali. Kodwa singakujabulela nje BBF nathi sibe nobudlelwane nayo leyo unit ukuze sikwazi ukusebenzisana nayo isazi sibazi ngoba nje manje siyabuza ngabula abasho kodwa sibazi abasazi nathi kanti manje ukusebenza kwabo kuyakomplementa lokho esikufunayo. So uma sifuna ubudlelwane nohulumeni sikhuluma ngo-South African government bese kwehlele kuma-department kwehlele kuma-province kwehlele kumasipala ukuze kube coordinated ubudlelwane bethu nohulumeni. So uma sikhuluma nge-MOU sikhuluma ngento enjengaleyo ukuze wonke umuntu azi ukuthi i-BBF iyasebenzisana nohulumeni futhi i-BBF ibudlelwane nohulumeni. So sikhuluma kanjalo ngoba kuyindawo ezinobudlelwane nazo sisebenza kamnandi. For example kuno Sunrun ngoba wakha u-N2 no-N3 sinobudlelwane nabo official. So kwenza ukuthi ama-projects aSunrun arane smoothly ngoba singama-PLC
futhi sikuyinhlaka ezifanelekile ukusiza ocontracts on the ground. Ungahamba nje uSandral lonke ayikho iproject Sandral emiswayo ngoba kulobudlelwane kunokuxoxisana kuyahlala etafuleni. Yebo kuyenzeka singaboni ngasolinye kodwa uma singabona ngasolinye senjani sihlala etafuleni silungisa izinto kube right. So ingakho siqoquzela into yokuthi asibe neMOU nohulumeni khona sosebenzisa sibambisana ngoba thina BBF lesifunayo sifuna ukuthi umnotho udlondlobale ukuze lo mnotho obukhulu sikwazi ukutransform. Asifuni ukutransform umnotho obhedayo. Ngokwezibalo zakamuva zomnyango wezemisebenzi yomphakathi nenqalasizinda oholwa uNgqongqoshe uSihle Zikalala ziveza ukuthi ilinganisela ku-68 billion amarandi imali lahlekela uhulumeni ngenxa yokuphazanyiswa kwamaprojekthi ayemphakathini. Kuteboko Sibisi wezindaba ze1KZNTV kuChannel 261 ngiseThekwini. Ake singasezitolo sihlangabezene ngosizo zomnotho masibuya. Asibingelele siphinde sikwamukele mongabe usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Owezemfundo ephakeme Weluleka Nsfas.Kutuswe iqhaza Elabaholi bendabuko kanti kwethulwe esabangezwa nabangaboni. Kuleli qophelo ke sibheka ingosizo zomnotho. Irandi lakuleli izimakethe ezivalele u-18.72 emaliqhathaniswa nedola laseMelika libe u-23.75 emaliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u-20.51 emaliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke lona lingu-$2,044.98 i-ounce ukuthi ke uwele ongahluziwe ube u-$83.10 umphongolo. Ake sikubhekele engosini yezemidlalo. Umqeqeshi we-Hollywood Sharks uJohn Plumtree uncome amagalelo abadlali abaqhamuke eqenjini lesizwe ngokunika iqembu lakhe umfutho ebeliwudinga ngesikhathi liqumba phansi iDragons yaseWales ngo-69-14 emidlalweni we-United Rugby Champions ngeledlule. Leli qembu laseThekwini bese liphenduka ukudla kwenduku kulomqhudelwane kwaziseke bese lidliwe imidlalo eyisihlanu ilandelana selokhu ke uqalile. Bahluliwe ke kweminye yaphesheya nowodwa ekhaya. U-Eben Elizabeth uMakazole Mampimpi kuzoba ke uJordan Hendricks bawuqalile umdlalo behambisana ke noLukhanyo obehola ke iqembu kube uOxe Ongche kanjalo noGrant Williams baqale ebhentsini. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulu mnyama undlela zimhlophe ngiyaziguqisa bengikuphathele zona namhlanje hlangabeza kithimba nakanjani kumsombuluko. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile